Okay-ke sanibona sengifakile-ke one side. Sisibo ngale yabo ngale sekuyibhokisi impela eliphelele ngale. Sisibo sekuyibhokisi impela eliphelele nje yabo kuhle kanjani. Then nasi isivalo sakhona. Yabo sazofaka amahintshisi kube yinto evule kanje. Then isize la yabo le mbobo kade ngisho le video endlule nansi enye nansi amanzi kumele angene ithi uma ingena nga ahambe go through la. Nawu uphisi wakhona, uphisi wakhona lo sengiwukhandile engizovala ngawo, ngizovala ngawo la kanje yabo. Yebo, ngizomshaya uNyamboza ubone ngani ngoba usebenza ngale ya. weNyamboza ngizokuthola uyezwana. Werazi yamuzi uNyamboza uthini? Uthi asisebenzi dlala macashelana. Lokhu kungena kanje. Then yabo sekuyithanele eqhamuka nga ize izophumela nga. Okay. Naleli side nga ngizophinde ngenze into efanayo futhi nala. Okay, la phezulu la kusesemanzi la. That's why ubona kusenamatshe ngoba phela ngeke ngikhona ukwenza kanye kanye. Kusesemanzi la. Ngizosusa nje mase komile khona ukwenza kahle into zakhona. Yabo. Yabo ukuthi nje kusesemanzi. Yabo kumele iqine ngqi. Khombisa ukuthi ngisuse itshe kungamele ngisuse. Okay. Iyona-ke lokhu-ke. But uma ngiqhubeka kancane kancane-ke phinde ngiphostele enye ividiyo umbone uMr Price ukuthi ngempela useshintshile waze waba njeyayana.